Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwela inimba ngomhla ka-12 December. Guys, uHlathi-ke uke wathatha ithuba wathi ukukhuluma nendodana yakhe uLikamva ezomtshela phela ukuthi uhlambalazeke kanjani izolo ngesuku lakhe lokuzalwa. Usho kahle ukuthi yeyi, waze wangihlambalaza uLazarus. Uyazi, ngikhethe nje ukuhamba ngoba ngiyabona ukuthi kahle kahle la bekade kuzobhinqwa mina. Wathi uLikamva, ngoba nakho usuyabona vele ukuthi-ke loluya suku belingesilona usuku lwakho, yingakho lento siyenza ibe idrama kangaka ngoba yonke into kumele ibe ngawe. Angithi tata? Wathi cha Likamva, suthetha ngami ngalolo hlobo. Uyazi nawe ukuthi uze waletha uBavumile, hhayi ngoba nakho befuna ukuthi aku-introduce kumfowenu, ubefuna kahle kahle ukuthi mina ngiphatheke kabi, ubezocindezela mina laphaya. Wathi yazi tata, andinalo ixesha lale nto le, mina ngine-interview namhlanje, i-interview ye-gig engiyitholela uyena utata uLazarus, cela usuke endleleni yami. UHlathi wambamba ngamawashingi umfana wakhe, wambamba wathi yeyi, njengapha mfondini, ndizokuqeda kaloku. Ayibo, kubonakala ukuthi yabona-ke manje usemane wadinwa nanokuthi le gig uyitholela ubani? uLazarus, isitho sakhe esikhulu kangaka. Yeyi, fikile kuthumeka walamula, kodwa kubonakala nje ukuthi sekuphinde kwaxatshanwa-ke futhi phakathi kukaLikamva noyise uHlathi. Akupheli-ke lapho, ugcine seba muncu kakhulu-ke ubhuti, wahlala yedwa. Kubonakala nje ukuthi-ke le ndaba kaLazarus nokuzwana kwakhe nendodana yakhe endala uLikamva iyamnyukubeza kakhulu uHlathi. Ufikile-ke umfowabo uThulani ezomkhuluma naye phela mayelana nokuthi bagcine babambana ngamawashingi benoLikamva. Kodwa-ke umane wathi akhanjwe kiwe eli-3 shot ezama ukwe-avoida phela le ndaba le. Washo umfowabo ukuthi hhayi, ndivile kaloku ukuthi cishe wambetha uLikamva, wathi asihambe bhuti siye 3 shot. Asingayikhulumi lezi ndaba, sihambe. Hayibo ubhuti, manje angisazi ukuthi i-avoidelani le ndaba ngoba phela vele iyamnyukubeza. Mhlawumbe mekhuluma noThulani uzothi ukuphola ngaphakathi enhliziyweni, mhlawumbe futhi amukele ukuthi uBavumile angeke aphinde amthole njengoba nje wayimoshela yena, wancamela ukuthi amtshontshe engavaze ebikele unina phela uzoleka. Guys, hhayi akupheli-ke lapho. uLikamva-ke uke wakhohlwa i-charger yakhe lapha endlini ngoba phela bekade engayimisele enhlobo ngokulala lapha ekhaya. Kodwa-ke i-charger imbuyisele emumva-ke ekhaya, wayithatha i-charger ekamereni. Uthe ephuma ngomnyango nanguHlathi benothumeka. Wathi uThumeka, hayibo, uyakuphi kaloku kusihlwa kangaka? Wathi hhayi, andizolala apha namhlanje, ndizohamba ndiyolala ehhotela. Wamane wathi uHlathi asike sithethe kaloku mande-ke uhambe uye ehhotela. Wathi mayelana ngale ndaba yale ngxabano esibe nayo ekuseni ngenxa kaBavumile. Wathi okay, wadla imhlathi uLikamva ngoba uselindele vele ukuthi uHlathi uzomane akhulume vele amazwi azomtifaza inhliziyo. Eyi, washo ukuthi uyabona nje uBavumile, ya kona kubuhlungu ukuthi-ke unyana wami akahlali nami, phela uyigazi lami. Yazi kubuhlungu kanjani ukuthi uhlwithwe igazi lakho. Eyi, wamane wathi nje uLikamva, eyi tata, sonke isikhathi kuloku uBavumile this, Bavumile that. Wathi ingoba wazi kunjani ukuthi uphile, ube wazi kahle ukuthi nje usutreat-wa njengesigebengu wena, umuntu oweba ingane yakho uqobo lwakhe. Wathi yabona nje uLikamva u-right kabi lapha ekhona, uphila kamnandi. Umane wathi uHlathi uyazi kodwa nje mhlampe uLikamva angahlulwa uBavumile, uBavumile angaba yindodana engcono kunaye. Imagine guys, uThumeka umane nje wavusa amehlo ukuthi hawu, lo baba usiyaye waphinda futhi lamazwi awakhuluma before, azi kahle ukuthi wona mqhatha noLikamva ngalesi sikhathi lesiya sa-before, useyawaphinda futhi lawo mazwi. Wawakhomperisha amadodana akhe, washo ukuthi uBavumile would be a better son than uLikamva. Umane nje wathi uLikamva, ngicela ukukuphazamisa-ke kuleyo nkulumo leyo, vele uBavumile uzoba indodana engcono kabi kunami, ngeke aze abole njengami ngoba akakhuliswa ngowena, uzokhuliswa yindoda eqotho. Mhlampe-ke awukuyibuka esibukweni wetata, uzibuze-ke ukuthi kungani wonke amadodana akho, zonke iy'ngane zakho zingafuni ukuba seduze kwakho, zincamela ukuyobheka abanye obaba la ngaphandle ukhona. Mhlampe uyoyithola impendulo ngelinye ilanga. Ayi, waqeda umshiya kanjalo. Wamane nje uHlathi wathula ngoba ngampela lento eshiwo umfana omncane iyiqiniso. Khona neyodwa nje ingane
yakhohlathi ethi eyi mina ngiyazithandela bandla utata, ndifuna nje ukuba seduze katata, utata i-role model yami. No, ingane nje ethi hlathi ifuna nje ukuthi uma ingena imane yona iphume. Kushuthi kahle kahle umuntu onenkinga lana uHlathi, and akakuboni lapho. Lokho akakuboni yena, ubona sengathi wonke umuntu against him, kanti he is the problem. Guys, akupheli-ke lapho. Ngapha eKhosela Tech, nangu Onga ebhizi eshawa isikhwele, usehalela uqhawe ngoba nakhe sibona ukuthi uma wethu useyayishaya ngaye. He, umane nje wabona-ke ubhuti ukuthi no, singathi uma wethu usitenda i-chance enkulu ukuthi uqhawe ambuyise amnike ama-love backs. Omane wakhetha ukuthi-ke amhambise amise le e-Australia ukuze ngesikhathi esabhizi lapha e-Australia yena ebebhizi afudumeza uthando la noqhawe. Manje kungixakayo ukuthi uqhawe uyagula guys, uyiphethelwe inhliziyo. Kungani-ke manje labafana bebhizi beloke beyibeka nje kuyena bethi hayi impela uthanda mina, uthanda mina. Uma wethu uze wambuza ku-Onga ngoba no-Onga sengathi seku-obvious ukuthi uyamthanda uqhawe ukuthi hayi bo bhuti, awungitshele ngabe uyamthanda yini uqhawe? Ubhuti-ke akavaze awuphendule lowo mbuzo. Umane nje wathi ngizokukhulumela notata uLazarus ukuthi-ke kube wena ohambayo uye le e-Australia. Uyamgxotha guys, uthi amakahambe ukuze yena asale angaphazanyiswa umuntu noqhawe. Guys, kuye kushiwo-ke kuthiwa uma ushintsha inhliziyo, inhliziyo-ke entsha ozoyithola ayikhohle ukuthi-ke wawuthanda bakuqala. Okusho kona ukuthi ngisho ingenziwa le surgery, uqhawe mekuthi ubeyithandela umawethu usazomthanda umawethu. But siyobona khona-ke guys ukuthi-ke iyozala nkomoni. Kazubani-ke phakathi kuka-Onga nomawethu ozoyiwina inhliziyo entsha kaqhawe le esayilindile guys, esingazi nanokuthi iyofika nini. Akupheli-ke lapho guys, nangu-ke naye uLinda la usenkingeni. Ufikile ku-Sydney nanamhlanje wazama umheha phela ukuthi-ke ayithathe le offer yokumpimpa abantu baseKhosela Tech, ebese-ke yena amtholele ubaba wakhe ukuthi-ke ungubani. Hhayi ushilo. USydney guys umtshele kahle ukuthi ngizovula iZondo Technologies, kampani entsha engizoyivula mase sengiqombe phansi iKhosela Tech. Hayi wamane wamtshela nje ebusweni uLinde ukuthi cha, I won't help you, I'm sorry, sinkwa sami lesi ofuna ukudlala ngaso. Mina anginabazali nje kahle kahle ngoba noma uyayiphuzela utshwala, ngiyawudinga lo msebenzi waseKhosela Tech ukuze ngiphile. Hayi-ke guys, uthe efika nje eKhosela Tech, wayithela phezu kwe-meeting enkulu la kuzokhethwa khona umawethu phela ukuthi aye le e-Australia. Akupheli-ke lapho, kuthiwa umawethu kunomuntu ozomphelezela, ngeke ahambe yedwa. Bakhetha uLwandle, indodana yakhe uSydney. Okusho kona-ke ukuthi kuphinde kwavela kwacica bha ukuthi lapha eKhosela Tech abantu besifazane abayishayi indiva indaba yabo, like abababoni ngisho ukubabona, bayithunzi nje kuphela. Umuntu ongathi nje mhlawumpe ungconywana ngabe uqhawe nakhona ngoba vele kuyindodakazi kaZoleka, and uLazarus-ke will do anything to impress uZoleka. Okusho ukuthi kube nje inhliziyo kaqhawe ayikho bad, ngabe mhlawumpe uyena lo ozophelezela umawethu. Guys, inhliziyo-ke imane yadabuka straight ekaLinda. Wayisola ukuthi kungani ekhethile ukuthi abe loyal kubantu baseKhosela Tech mekuthi bazomthrowa under the bus kanje. And ngiyamsola-ke manje ukuthi uzocabanga ukwenza into embi kakhulu, amane ahambe athi uyavuma ukusebenzela uSydney just ukuthi nje abazise ubuhlungu eKhosela Tech ngokuthi bengamboni ngisho sesebenze iminyaka eminingi kangaka for bona. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwela inimba ngomhla